Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Bala Family episode 7. Siyakumbula kunomcimbi kabhutuzwayo la athi uthatha intambo enkulu, lokho kuzomnikeza amandla ukuthi akwazi ukwenza imicimbi la ekhona ngaphandle ukuthi ebuyele ekhaya kwabadala. So mayithola le ntambo enkulu uzobe sekwazi ukuthi enze imicimbi. So kwenzakalayo ke siyakhonjiswa ukuthi ilanga lomcimbi ubhutloyiso ufika before ubhutuzwayi noSisphinki. Nansi-ke into encane, angisho ukuthi le iqiniso o iyiphutha. Niyakhumbula ubhutloyiso uthe yena ezumzalwane uyabona ukuthi ikhona indawana la ngathi bamjaja khona, noma le eyakhe yeChristianity engathi kubuye kuhlekiswe ngayo. Kwenzeke kanjani pho ukuthi ubhutuzwayo noSisphinki bona bafike lethi kube ubhutloyiso ozofika kuqala abone yonke into isuka ekuqaleni? Abenzanga ngamabomu? Ngiyayibuzela nje, ngoba phela masibheka laphaya ubhutloyiso mayichaza ukuthi-ke ezumzalwane ilokhu akholela khona nakwenzayo, sibonile ukuthi ongakuzwisisi kahle ngathi ubhutuzwayo, because ayikho indawo la uphelo ajajwa khona i-choice Bhutloyiso. Angizile kuzongixabanisa la because njobanga uyafika-ke ubhutloyiso emcimbini, ufika kuqala uyasho ukuthi-ke engathi kunephutha ukuthi lo mcimbi kahle kahle okhulumile ukuze ukuthi ube khona ubhutuzwayi, kodwa mayefika la uyabona ukuthi ubhutuzwayi akekho. Lokho kuyiphutha futhi kunezezela kwezinye iy'nkinga ezikhona. Iyenziwa-ke i-process yomcimbi, angizochaza njengoba kunjalo. Kube nesikhathi-ke la bedlulisa khona i-traditional beer, angazi noma kuthiwa umqombothini nakwaXhosa. So kwathiwa-ke ubhutloyiso akazudlulisa, kufanele naye eqale ezwe kancane mase yadlulisa, umthetho usho njalo. So uthi ubhutloyiso yena akaphuzi, akashayi futhi, kodwa manje ngathi usekwi-position yokuthi ayenze njalo. Cha, uhumble-ke ubhutloyiso, into engayisho nengiyibonile ngaye, noma phela zikhona ezinye izinto abantu abayijajayo, kodwa ngikubonile lokhu ukuthi engathi le yakhe yokuba humble uwumuntu onjalo nje. Iyadlula-ke bathi imbiza ngesiZulu ukuhamba, makwenziwa njeyana kusuke kudlulisa ukuhamba. Ngaleso sikhathi bedlulisa ima kufika-ke ubhutuzwayo noSisphinki bahamba ndawonye. Ubhutuphelo angimbonanga emcimbini, noma ubengekho, noSisjeni ubengekho. BekuwuSisphinki, ubhutuzwayi, ubhutloyiso. Eceleni-ke ubhuti omdala wabo wakwabala ubize ubhutuzwayi ukuthi akhulume naye indaba yokuthi sokufika late akahambisani nayo, because umcimbi mawuphakamele usuke wenzela ukuthi zonke izinto zihambe ngohlelo. So akwazi ukuthi kube wuye ohlelayo umcimbi, noma obefuna lo mcimbi aphinde futhi abahlalise kube wuye olate. Umcimbi kodwa uqalile noma ubengakafiki ubhutuzwayo. Sidlulile-ke lapho bekhuluma nje kancane njengefamily lezo zinto lezo, nokuthi-ke inqubekela phambili yini. Okulandelayo uSisphinki ubiza i-family meeting, bakhona bonke ubhutuphelo, ubhutuzwayo, ubhutloyiso, uma noSisphinki. Ubabujafta ubengekho le because engathi iqondene nobala kuphela. Uthi-ke uSisphinki kule ndawo abakuyo baziwe kakhulu njengefamily yomculo, so banesifiso sokuthi babuyele back kwi-community, kube nendlela ababasiza ngayo. So baqale i-foundation, bathi i-The Bala Foundation, ukusiza la kufanele kusizwe khona nokuthuthukisa amakhono ey'ngane. Hhayi, uyakhuluma-ke uSisphinki kwe-meeting, vele-ke ukhuluma useyibekile kwisikhundla ukuthi yena u-chairperson,
Ayingiqedile le usispeak nobhutuzayo bahleli ndawonye uyabona ukuthi nawa-ke ama-leaders ale family bahleli ndawonye usispeak kahle kahle ubezobachazela nje ubezobanikeza i-full report ukuthi sengicabangile sizokwenza into enjena mina ngizoba u-chairperson uma uzosiza la esiza khona nomunye mayefuna enye i-position engayithatha akabacelanga ukuthi abambeke uthe u-chairperson yena uqala wathi u-chairman wasethi u-chairperson yadlula-ke obandla uphelo uthe nje akathandi ukubeka amagama amaningi uyi-observer nje ukhona uyabheka alalele azithulele yini ubhuti phela afuna ukuthi ufake enkingeni kanje ngoba phela manje asazi ukuthi udliwa yini nenye-ke into engiyinakile before iphela le meeting ubhuti loyisi uyasho ukuthi cha into enhle lena because izobanikeza isikhathi sokuxhumana nabantu nokusiza abantu nobhuti uzayanezezela ukuthi umqondo omuhle noma uyasho ukuthi bazosiza nalabo abanganalo ngisho ithalente lokucula angazi noma uphelo lo othe enkosi sisi so umndeni wonke uhlangene abanaso isifiso sokwazi ukuthi yini uphelo afuna ukisho before beyivala i-meeting because akashongo lutho and uthe nje uthanda ukuzibukela alalele angasho lutho asikho isidingo sokuthi njalo uhlezi uphawula hayibo uphelo yadlula-ke lapho uphelo ukhuluma indaba yokuthi usezohamba aye ugogo oyi-elder or ugobela ngicabanga kanjalo uyisangoma or inyanga manje ukhuluma ngendlela yokuthi uma amphelezele lena-ke iyona-ke engithintile kakhulu le part because kunalento nami engifisa ukuyi-understanda nje kubazali bekholwa mase kuyenzeka kube nomntwana onesiphiwo kanje ngabe uNkulunkulu uzomjaja ngempela umzali ukuthi uhambile waphelezela ingane ukuyolalela noma lesi sikhathi okusho ukuthi ehambe wayolalela useyaphuma kuNkulunkulu ngempela injalo yini ngoba la kuveze lana-ke le part bengisho ukuthi kuvela i-clash ye-religion ne-culture because uma uthi uphelo omdala as a traditional healer lokho kuyiqiniso as a traditional healer nomuntu onesiphiwo omdala kodwa futhi mncane ekutheni uyadinga izinto okuzothi maze sikhulunywa mhlambe uma as-approve because uyazazi zenzeke kudala zidinga umuntu omdala nanokuthi-ke nje mina-ke ngokwami into engeke ngicabanga ukuthi umuntu mayeyobheka kulaba ababonayo kuyafuneka ukuthi abe khona umuntu omdala oyedwa noma ababili abathembayo ukuze mayivela indaba etheni angazuvuma indaba angayazi at least makunomzali omdala ekhaya yena uyazi ukuthi le yenzeka noma yenzakalanga lana uphelo uthi-ke yena noma banama issues kodwa angachazanga ukuthi yini nenye into engiyibukayo uma akazi ukwazi because uyakholwa kodwa wathi lezi impendulo nezinye izinto zidinga yena ukuthi ayizwe lento ukuthi ihamba phi indaba kaphelo kusenjalo-ke umama eveza ukuthi akaphumeleli bafonele ubhutuzwayi ukuthi afike ukuze bamcele kube huye-ke ohamba nobhutuphelo ukuyolalela le noma ayomphelezela ngempela kubhutuzwayo uyafika bayahlala phansi nobabujafta ukhona hayi yabo kule episode nguThim babujafta kodwa kule episode angazi ukuthi ngingathini umuntu omdala ngiyamjaja mina le episode akamnike ubabujafta uyakhuluma nobhutuzwayi uyachaza ukuthi-ke njengoba bembizile ingoba bafisa ukuthi aphelezele uphelo yonke inkulumo ibiphakathi kabhutuzwayi nobabujafta yilena-ke questionable ukuthi uma akaphawuli ngani ekhona manje ubabujafta usethathe iposition yokuthi uwuhusband
and manje ukhuluma egameni lokuba ubaba. Kodwa futhi manje kwakhona la ehleli khona asikhuluma ukuthi kahle kahle. Uyayibona leyo ndaba, kodwa sekuwuye okhulumayo ohamba nenkulumo osengathi nje le iqondene naye ezubaba kaBhutphelo, kodwa engahambisani nokuthi kuyiwe kwisangoma, because bathi bona akufanele bebonakale nezangoma or emzini wesangoma ubaba uJafta noma ngenxa yokuthi bayakholwa. Angikuphikisi lokho, but bengifisa ukuzwa uma ezikhulumela yena esehlangene noBhutuzwayo noPhelo ayicacise kahle le ndaba ukuze izwakale, because ibuyela emuva, ibuyela laphaya ekutheni uma uke kwaba nesikhathi engekho khona basala abantwana bakhe bodwa. Manje usekhona akasenalo futhi izwi lakhe, sekukhona ubaba uJafta osephenduke ubaba ngoba ushade nomama. Uthi-ke uma yena akazukwazi ukuya because isonto lisho njalo, kwasekuqaleni bekufanele ngazenza izinto zama-rituals nokugaya, angathi akazukwazi ukugaya because uhlukene nalezo zinto. Angiphikisani nento yokuhlonipha ukuthi ekhaya makuhlangenwe sihlukene, lo ukhetha lokhu nomunye akhethe lokhu, kodwa manje la into mhlambe enzima ukuthi uPhelo uyingane. Maye yingane mhlambe kunemibuzo engakwazi ukuthi iphendulwe uma wakhe nakuba ubhuti wakhe omdala ekhona. Ibe kanjalo-ke kwaba ngathi yashuba inkulumo, waqala-ke nobaba uJafta-ke ubaba uJafta wajuluka-ke esechaza ukuthi-ke uyabona ukuthi-ke ubhuti uZwayo ucasukile, and mayicasukile nekhala lakhe livele libile, namehlo akhe enze enye into, kwakhona manje ngathi ubhuti uZwayo ufuna ukumshaya ngempama. Kanti ngoba ningayijaji le ndaba, kanti ubaba uJafta kwenzakalani ngaye? Yaze ngolunye usuku siyamzwela, ngolunye usuku sibuye sithi kodwa lo baba lapho ukhuluma uzuthi-ke ufikile-ke khona manje, wena are you free? Ngizongixolela ubaba uJafta ungiqedile, eseqhaqhazela isandla, sejulukile ubuso, kodwa-ke ekugcineni ningizwe, ekugcineni uthi ubaba uJafta akamnqabeli uma ukuthi ephelezele uBhutphelo mawukuthi lokho afisa ukwenza. Ubhuti uZwayo mayebaphendula uthi yena ubeka ifamily phambili ngaphezu kwayo yonke into, uthi family comes first noma ngabe kunini. Ubesekhuluma nabazali-ke kodwa ubhuti uZwayo simbonile ukuthi ubesegudla abazali, and ayimphathanga kahle lento yokuthi ubaba uJafta uye okhuluma kakhulu noma futhi usekhuluma nokuthi yena akasagayi kanti ubegaya before. Yadlula-ke leyo, ekugcineni ubhuti uZwayo uzohamba noBhutphelo amphelezele laphaya kugogo. Bayeka Bhutloyiso bayobona indlu, sengikhohliwe ukuthi bebenzani okunye, kodwa bekunokudla nje kukuhle. Sabona-ke ubhuti uZwayo ejabulile ukubona umuzi kabhuti wakhe. Baphuma phandle, wambuza ukuthi bazohlala kuphi iy'nsizwa. Engicabanga ukuthi mhlampe uma kunemicimbi into efana naleyo kufanele kube khona indawo la okwazi ukuthi kuhlale khona iy'nsizwa. Washo-ke noBhutloyiso ejabulile ukuthi uyabona ukuthi ubhuti uZwayo usecabanga indaba yey'nsizwa. Bahlala-ke phansi bacula. Hayi usisi Pink, angithi niyayazi the Bala Brothers kakade icula, bacula nge-English-ke futhi bayazi English, kodwa kusese besihleli nosisi Jane bayiculela nje isiXhosa.
bamkhipha ngaphandle usisijeni ngiyadlala mina ukuthi phela bebeyiculela nje bewumndeni athi bemkhipha ngaphandle kodwa bebengacula ingane icule English ngoba phela usisijeni kuze naye acule kanye nabo ngoba nje usisijeni ubeseqhweba ubhutloyise semphazamisa have becula kahle yabona nje mangathi episode ne-episode ayivalwe ngomculo kungaba mnandi yena-ke baculile baqede badla bayihlekela wase-ke uma wakhuluma indaba yokuthi usisijeni maye nabo kufanele kube khona indlela agqoka ngayo. Ngicela ukubuza ukuthi lokho akuhambisani-ke yini ne-culture ngoba uma ngapha akakwazi ukuphelezela ubhutloyiso because akufanele ebonakale kwizinto zama-rituals. Lena-ke yokugqoka ezumakoti imephi ayinankinga nokuba umzalwane angazanga guys ngicela ningichazele futhi ningichazele kahle ngibuza ngoba ngingazi ngoba ngithe hawu wayuma ezokhumbula leyo ndaba kodwa futhi esezwakala ethi yena uphumile entweni ethini mhlawumbe ihamba ne-tradition or ne-culture or amasiko bayikhuluma-ke angazi ekuqaleni ukuthi ngezwa kahle phakathi kwaSispink noma noSisijeni indaba yokumyala ezumakoti ukuthi kwenzeka noma kwenzekanga kodwa kuthe uma uyazi ukuthi kukhona akusafanele ukuthi afundise uSisijeni uzothatha isikhathi emfundisa zonke ezinye izinto nezinto kufanele ukuthi zilungiswe. Ngicabanga ukuthi iphelele lapho bacula kahle eyamayo yona mina angazanga ngizwela ubuhlungu because ngicabanga ukuthi baningi abantwana abakwisimo esifanayo uthola ukuthi unesiphiwo une-gift ayamukele ekhaya because umzali uyakholwa or ekhaya bayakholwa abanye bagcine sebethi lo mntwana unedimoni ifamily ingakwazi uku-accepta abanye bathi bayasupport kodwa ubona ukuthi abasupporti 100% because nakho into engiyibonayo uma uthi bayamsupporta uphelo and i-choice yakhe kodwa kunzima ukuthi ahambe ayolalela lapha. What if impendulo zikuyena uma angiphikisani nokuhlukana ngokwenkolelo futhi angizami ukungahloniphi uma as umzalwane but ngibuka ukuthi nanga umntwana wakhe okungenzeka ukuthi yena ngoba emdala unazo impendulo kwezinye izinto. Ukuhlaziya kwami-ke lokhu episode 7 kuphelela lana ukuthi ugesi uhambile angikwazi ukuqhubeka kusasa-ke ngizozama ukuthi ngenze step by step ngendlela engijwayele ngayo. Hhayi-ke ubaba uJafta eseqhaqhazela isandla ikhomba ikhala namehlo kabhutuzayi ukuthi mayicasukile ubanjani ngalesikhathi-ke echaza ukuthi ubanjani nangala ikhamera iyasikhombisa ubhutuzayi kodwa-ke enye ngiyayiqonda ukuthi mhlampe yini ebeyenza ubhutuzayi a-react ngendlela a-react ngayo because kunalento yokuthi engathi indlela lesimo esivela ngaso uma ubuyela emuva kulento yokuthi uforever yena uphambili before abantwana because uma ubenaso isikhathi or ithuba lokuthi achaze ngingasho ukuthi uphoqelekile ukuthi ahambe because nami ngizama uku-understand isimo esinjengalesi ukuthi umzali wenze njani because umzali egcineni akazulahla ingane yakhe egcineni umzali kuyafuneka ukuthi asupport umntwana nakuba-ke eneyakhe ijeni leya angiyiphiki ngiyafisa ukwazi ngempela ukuthi if umzali ekholwa ewumzalwane ngale ndlela okuvela ngayo wenze njani mase kufika ukuthi umntwana unesiphiwo because ukuthi uyasupporta kodwa ungabe involved kwi-process khona asazi ukuthi ngempela kuyi-support eyanele kulo odinga i-support nakuba-ke uphelo uthi yena uyazi ukuthi bahlukene and banendlela ezingafani nalokho kufanele ukuthi kuhlonishwe. Enye-ke into ebanzima ukuthi uma mdala and ezinye izinto kungenzeka ukuthi iy'mpendulo zakhona zizovela kuma as umzali kule.
process kaphelo, because uya kubantu abazofike bebone, mabebona kuzokwenzeka ukuthi babone ezinye izinto ezenzeke before, and lezi zinto ezenzeke before ongaba nempendulo yazo if enayo impendulo. Because into nami ngeke ngicabanga ukuthi kahle kahle mawuzothi uyahamba uya kubantu abahlulayo uyingane uwedwa, mase kukhulunywa izinto ongazazi uthini, awuzuphuma yini uconfused ngokuthi awazi kwabantu okukhulunywa ngabo? Because abanye kuyenzeka ukuthola ukuthi ababazi ogogo, okhokho, laba bakude kakhulu ababazi. Uthola ukuthi umuntu uhambe ngoba mhlambe kukhona into emhluphayo, uya lapha ukuyohlola, usefika lapho okubonwa khona sebemtshela ezinye izinto eziningi angazazi ngomndeni wakhe. Kanti makunomuntu omdala oseduze uzosho ukuthi le ikhona, hayi nami le angiyazi, yabo into efana naleyo. Kodwa-ke angizami ukuthi mhlambe ngijaja uma umzalwane. Okwami ukubuza nje nakomunye mhlampe-ke uyoyi-understand-a ngcono ukuthi isimo esinjengalezi kwenziwa njani, because la ku-social media sithole nabanye abantwana sebebhala ukuthi ngithe ngithatha le journey, ifamily yaphuma kimi, ngazithola ngingedwa, abanye bathi amadimoni, yabo ukuhlukahluka kwemibono. Angivale-ke le video, ngiyacabanga ukuthi ngizokwazi ukuyenza kahle step by step. U-Eskom owenza ukuthi kube ngale ndlela okwenzeka ngayo. Okwami-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.